43 Wathi kuso, Ngiqinisile ngithi kuwe, namuhla uzakuba nami eParadisi. Haleluya. Lapha abazalwane kunezilelesi ezazintathu, ezazimbili ezazibethelwe kanye noJesu. Haleluya. Lezi zelelesi zazathi zonile. Izelelesi sona izigebengu, abantu abonile, abantu abanamacala, ababelahlwe ngamacala abo. Kodwa manje simthola uJesu yena ongonanga usebethelwe nezelelesi ezimbili. Esinye iselelesi siyambhinqa uJesu. Sithi wena awusiyo uJesu zisindise kanye nathi. Haleluya bazalwane. Ngaleso sikhathi leso sibhinqa leso lesi sinye siyamangala siyathula. UJesu akasiphenduli lesi simbhinqayo uyathula nje. Lesi esinye singapha sithi hayibo. Kanti wena wazi yini ukuthi lolu inkosi akafanele ngabe ula uya akanasono thina sifanele ukuba la ngoba thina sinjani sonile lona akafanele siziselele sisethula umfakazi njengoPilatu wathi uPilatu angitholanga cala kuye angitholi icala kuye naso futhi siyakufakaza lokho uma ngabe sisho njalo lesi bese sikhumbula ukuthi Umzuzu wokugcina lona ayikho into efanele ngiyenze fanele ngithi Jesu ngikhumbule embusweni wakho haleluya uJesu akabukanga ukuthi kadenzani eqaleni uJesu akabukanga ukuthi ukuphi manje kodwa uJesu akasinakanga leso soqala besimbhinqa uphendula lesi esikade esikhuluma manje naye uJesu uJesu akashongo ukuthi mayethi ngikhumbule embusweni wakho akashongo uJesu ukuthi hayi ngizobona akangasho uJesu ukuthi hayi ngizobona mangifike ukuthi kuhamba kanjani akasho uJesu ukuthi hayi ngiyakunotha nginothile lokho okushoyo kodwa uJesu uthi namuhla ngizokuba nawe eparadise haleluya uthi uJesu namuhla ngizokuba nawe eparadise uJesu akanaki izolo lakho ukuthi wenzeni uJesu akabuki ukuthi yini oyenzile kodwa uJesu uthi namuhla ngizoba nawe eparadise haleluya bakubhinqile bakubhinqa bathi usikhulekelile kodwa manje uyagula futhi kwawena zikhulekele wena bayabhinqela ukuthi awusebenzi kodwa uthola uJesu khona konke bakubhinqela ukuthi awushadi kodwa manje uthi yonke into ikhona kuJesu uninga bakushilo ngawe uninga bakusho ukuthi awunamali yahluphe kanye nathi kodwa wena awufani nabo haleluya namhlanje lebebhinqe kunjalo ukuthi uJesu namhlanje ngizoba nawe eparadise namhlanje ngizoba nawe eparadise phazu kwakho konke lokho abakushilo ngawe kade bekusho bethini ungakunaki haleluya uJesu namhlanje uthi namuhla ngizoba nawe eparadise namhlanje ngizokuba nawe eparadise noma sebetheni kuwe noma bethi wenzeni kodwa uJesu uthi namuhla ngizoba nawe eparadise Nkosi umsayimbusi.